Bekungokokuqala ukuthi inkantolo iphumele ngaphandle iyofuna ubufakazi ecaleni lokubulawa kaSenzo Meyiwa. Inkantolo ibifuna ukuyobona lapho umsolwa wokuqala uMoses Biya athi washaywa khona ngamaphoyisa kulandela ukuboshwa kwakhe. Le ndawo iseFosloorus kanti iseduze nomuzi wakwaKhumalo lapho okwadutshulwa khona uMeyiwa. To ask him if he's now in a position to show where the alleged assault on him on the 30th of May and also on the 5th of June. Bonke abasolwa bebekhona. Umsolwa wokuqala ube esechaza ukuthi kwenzekani ngalolo suku. Angihleli ngifasiwe so mangihlala so lesikhathi babeqala ngaso wenzani ukungifaka iplastic bese beyangishaya. Isigcawu senkantolo sisuke lapha saya estation samaphoyisa nesiseduze nayo le ndawo. Emva kwalokho sibuyele enkantolo. Umsolwa ufuna ukuthi inkantolo ingazisebenzisi izitatimende abazenza mhlazane beboshwa. Icala lizobuyela enkantolo mhla zingama-21 kuNtulikazi.